Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amaveza TV. After World Cup qualifiers, Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by Fan Mabrale Kamabana uphuma kuphi? Ayigama ngulindo kuhle ngwaqula umphuma empangeni. Ngumkhaya. Into engikhala ngayo ungangishaya ikapa. Into engikhala ngayo mina kabe yami yazi uthini. Yeah, it's fine mfethu. Sinawo ama mistake kwaphuma u red card kwenzakalani. Kodwa into engikhala ngayo ucoach wami. Ucoach wami why kunabadlali mfethu abangama big team emathimini abo why bengawalethi ku squadini. Yes. Kuletha abanye abantu. Mina ngikhuluma ngoloji mfethu. Yes. Okay, it's fine indaba kwaloji. Okay. Lokhuzaneni kuyilog. Sunamba ba. Su number 2. Njengoba su squad. Mina ngikhuluma squad. Su number 2. Njengoba si squad. Why defending a 4? Defending ana 2 bese si attack. Ngathi uBilliard ngamako abantu abawu4. uBilliard. That's Prawam. Yeah, bafethu singagxeka singabalandeli sonke. Imini ngakhoja siyazi. Njengoba besethi scheme sazi ukuthi befezeni. Yeah, kodwa mfethu coach naye akawalalela ama interview. Ngeke mfethu ukuthi so number 2 kuyilog wena bese uya defend. Kanti siya defend noma sifuna ukona. Sifuna ukuwina mfethu siphambili. Hayi mina ulindo kuhle waxuli sibonga. Yes, go. Okay.